Channel 157 Moja Love ngwana wa Tshwenya lo ketho Professor GP Orange ngizobona umama uTinyiko umntwana wakhe uNatasha lo mntwana utshontsha imali endlini umama uyazitabalazela uyazihaslela uthengisa amazimba chips abogwayi namadiya umntwana uyatshontsha ufuna ukuthenga amafoni mara akaphumeleli ngoba crime doesn't pay. Okay, sambeni siyombona uzositshela okuningi ngalo mntwana losibona ukuthi siphuma kanjani. Danke bafethu. Follow me. Tinyiko Mhlanga Ntama Orange Farm S7B la mite i Natasha Rithabile Mhlanga mina na 46 years uRithabile uyamosha la ekhaya uyatshontsha imali uyamosha izinto nestock into ngisithengisayo akamameli nasesikolweni ubhuli banocomplain abathi ubhuli esikolweni into ezinjalo from boma 5 years azenza lezi zinto anokuthatha amathuranyana 1 rand sesithe ukuthi umntana uzoshintsha sisachubeka phambili azenza lezi zinto always yokugcina liyakubona ukuthi lento iserious bekuyi 2.5 mina bengekho bengisela impompo kusalo baba khona ahlala tshontsha imali awisimeni switch ngoba kunama camera la wisimeni switch atshontsha imali ayifihle RDP ngoba lala ngapha RDP bayitshontsha ifihla lapha imali and then le mali kanti kunoba neintomozana la ivakashile ithi yolala ngapha mayivula ingubo yayithola le mali mayithola imali and then yathi kuye le mali athi ngisaba mama uzongishaya ungcono uyithathe le mali wayithatha wayishare nomngane wakhe. Dumela mama likai engikai mama retswa ko Moja Love Channel 157 ngwana wa Tshwenya ka lebitso ke nna Israel Matseke Zulu Pantse bang bampitsa ma Orange. A ke tsamaye ke liwani. O hamba no Giane. Ke a tseba mama re ka civil meeting so go sna next. Mo re tsamayang re there's a problem. And a problem ya bana. So ke msebetsi wa rona o sa tshoga wena re botse gore what is the problem and what are to se jwang. Ningi ngomntana uNatasha also mina nguTinyiko Mhlanga. Okay. Ngina 46 years. Okay. Hlala Orange Farm. Nginenkinga yomntana uNatasha ona 10 years. Umntana last year before last bajoni banokutshontsha imali but imali engikhuluma ngayo 2.5 itshontshe last year. Athi ufuna ukuthenga ifoni matshela usisi wakhe imali yakho masimthola nayo nama 100 rand nama 50 nale ndlini ngiyathengisa ama snack ini nokuyithatha imali. And mawukhuluma naye umuntu amamelayo manje uyakumamela manje after uyaphinda futhi umshaya ngishayile ngitrayile ngihlulekile. Umntwana unesandla. Unesandla. Imali yokuqala itshontshile 2.5 imali engaka ushaya highest Muslim na 10 years highest endlini intombazana yini obunye ubustota benzayo akamameli nokuthatha izinto agange ngazo boma sunlight liquid ini ngoba la singambona sacecebukile la ngathi yini wena athi awubona ukuthi ngiphuma iskini esisha kanti udlala ngedomestos insipho ini. Esikolweni ukhopha kanjani? Esikolweni uright ugood uyaphasa kahle. Yini enye problem we encounter yo? Kakhulu iyo lokuthatha yokutshontsha kakhulu. Okay. Iyo lesikhala ngaye kakhulu. Iyo lenikhala ngaye kakhulu. Usantshontsha namanje noma nikhuluma ngento ya last year? Ya last year but manje since vele simtshela ngengwana Tshwenya uyasaba manje akasadlaleli kakhulu ngoba uyabuka esambiza every day. Abukele boot camp ngwana Tshwenya. Manje nisibizelani kanti use right? Ngisho ukuthi manje ungcono since but yena isandla onaso ngisho ukuthi ubungcono ngithi siyathengisa maybe boma 10.5 uyayithatha kanjalo bomazimba into sithengisa la endlini. Bese wenzani ngale mali? Le mali uyayidla nabangane esikolweni. Leyo kuqala bayinikeza usisi wakhe athi amthengele ifoni. Uyithengele leyo phone? Sayithola isithole back. Imali. Nayithola isaphelele.
kusho ukuthi labantombazane babanike yona bayibhadale ebhek bebazothenga laba phathiseni ukuthi bamthengele ifoni ngoba bayibhadale ebhek le mali bayibhadale ebhek bathi benzeni bona ngayo hayi bese bayidlile bangathenganga le phone uzalwa yi1 nomntwana hayi bayi3 amantombazane kuphela khona ubaba la endlini nokhona manje usemsebenzini ubaba uthini yena ubaba naye uzamile ukukhuluma naye umntana sinokumshaya vele simshayile hayi sakhathala nimshaya kanjani which way nisebenzisana imvubu lokumpama ibhande nimshaya ngabhande ifoni since vele ngabona ukuthi wenza into ezirong nokubukela amaphone hayi ngiyadawuta ukuthi ngimthengele ifoni so lamaphone wabheka uma umboleke ifoni yakho maybe nomuntu uvakashile ukhona la uboleka ifoni and then yanyonyo ba check amafoni thina sazi ukuthi udlala ama game uthanda ifoni kanti ubheke iphone uvela gijimela iphone angazi wathola uyisisi wakhe lwasesikolweni manje wamthola washo wathi phela lo muntu ubukela amaphono la wathi ayena bacala omani imbuzo uthi bekaqala vele ifoni asadlale kakhulu kuyi so yini ekwenza ukuthi ube nethemba ukuthi thina sizokusiza ayithemba nginalo ngoba ngihlala ngiyibukele ingwana wathwenya ine impact engakanani ingwana wathwenya in the country ukuya ngawe masithi i-rate out of 10 hayi ngayinika 10% 10% uyenza umsebenzi hayi kakhulu 100% ngiyayibekela every day hlala ngiyibhekile ngiyayithanda futhi siyabonga uPhutinyiko uye lwakhuluma umama lo Tinyiko umntwana ubani Natasha ukuphi Natasha ngaphandle akeze Igama lami ngithabile Natasha ngihlala e-Orange Farm ngihlala nosisi wami nomamami nobabami nogogo wami umamami ubhalele ingona wathenya because ngiyahlupha ngiyadelela angimameli futhi ngiyatshontsha ukugcina ukutshontsha imali ngigcine last month okay mam Tinyiko ngifuna ukukhuluma phambi kwakhe uNatasha nathi sonke sesiphelele ukuthi kungani namhlanje sihleli kanje sinale meeting usibizile nginibizele inkinga kaNatasha for ukutshontsha amosha la endlini amosha la endlini thatha imali ukuthi angamameli umuntu makhuluma naye Natasha watiba kuriteleni kwala akasazishana awutibi kubulabula umzulu mawusibona thina ucabangani uyasazi usazela kuphi uthi ready for thina moswe so wawutshontsha imali yasekhaya usomqeda ngitshela ukuthi umuntu ofuna ukungithengela ifoni manje kumele ngithole imali ngoba ufuna ifoni wena na 10 years so ufuna ukwenza ngefoni ngibekele TikTok so okay manje bathi kufuneka imali manje wena wacabanga ukuthi imali yefoni izatholakala endlini wayibe ungayicela imali engaki 2.5 ibank robbery phela leyo ishayile wena 2,500 rand una 10 years manje awucabanga ukuthi le behavior yakho uzokhula nayo utshontshe uzutshontsela abantu abadangerous akuthi uzojwayela uqala endlini akusatshontseki bayifihle imali bese seyotshontshe ema next door bese bayakuloya or uyaboshwa awucabanga lo ngiyacabanga so ukwenzeleni iplay phone ke yakho uyitshontshela imali uyithengile ifoni cha kwenzakaleni
khona abanye abasisi ngabapha. Ya. Oyilabo bosisi labo. Bathe tshontsha imali. Sizokuthengisela ifoni thina. Cha. Ububanika kanjani utheni kubo? Kwenzakaleni uzunike bona? Nomunye usisi mekathi unefoni uzongilungisela yona ngimuphi imali lenginayo. Uzwe ngobani uthi uphethe imali? Wayibona phansi kumantrasi. I-2.5 mangitshontsha ngayithola phansi wardrobe phansi kwekhesinisi. Then ngayibeka phansi kumantrasi. Bese yathola umunye usisi kadazile azovakasha. Alala ayithola. Cause angithi mekuvuthela so kunalezi zinto ezilumanayo so kwavuthela kwakhipha imattress bese bathi bachift imattress bathola imali ngathi yaka sisi wami bathi ngini kumama ngafaka egusheni bese ngayibuyisela ebusuku before ngiyolala. Ubehlala la ekhaya? Cha. Umuphi lo mattress ebiphansi kwakho? Ya, DP. Ubefunani la ekhaya kanjani usichazele? Ubekalela. Bakalela la. Usisi wakhe. Like a cousin sister. Yeah. Uye othe tshontsha imali. Cha, usisi wami uyimakathi ngitshontsha imali bese ahambe eDurban. Yathola uye lo sisi. Usisi wakho befuna ukuyokwenza eDurban yena? Ngingazange ngitshela ukuthi eDurban. 1.8 ngathenga ifoni then le enye ngacela usisi wami ngithengele into zesikolo. Yini izinto ezikuhlukumezayo emhlabeni esingazazi mebe ongazange wazikhuluma nakumamakho? Mhlambi ikhona into ekudlayo ayaziwa. Kodwa kuyokusiza namhlanje ukuthi udabule isifuba ukhulume. Ukuthi mina bomalume bobaba naku kungihluphayo. Ngihlupha iloku naloku angaze ngakhuluma umama angaze ngamtshela kodwa namhlanje ngoba nizileke ninginika amandla ngicela ukukhuluma ngoba vele ngifuna usizo ngithi uyalifuna usizo awusafuna uphinde utshontsha ngithi ufuna kuba umntwana oright ungene endlini wenza ama homework wakho uphase esikoleni ugraduate ugcoka impura thatha isicoko silahlele phezulu funde uzakhelo wakho umuzi uzithengele yakhe imoto ube nemali yakho manje ke ekhaya makuvakashiwe kushiwa amafoni uyanyonyoba wena uvula amafoni bakuthole ubheke iporn yini what is the problem why uthanda amaporn you are sexually active so why ayikho into obungayibheka ngaphandle kwaleyo nto le Sikhona. so why wena bewubheka iphone yini enze lokho yiye biseduze efonini Cha. uvele wayigugula wayilanda la ekhona ekhonini wafuna yona uvele wathi www.porn.co.za Umama akafuni ukuthi ngibe nefoni because bhekelela into ezirong. Cha. why you choose iphone why ungachoose ubhekelela abantwana bama-China laba bakhayo uma-bricklaying uma-motor mechanic at the age of le yakho age yakho abo-10 years labo bagcoka ama-helmet izinto ezi-positive and constructive lezi ezizokwakha zikwakhele ikusasa lakho ukuthi liqame Angikaze ngicabanga ukucela imali. Because sometimes nginokuthi mangithi ngifuna ukucela imali ngisaba ukuthi mama kungenzeka ngangiphi. so mama uthi unokumshaya makagangile Yep. uyajabula umama makakushaya ubaba uyakushaya yena Cha ka. uyakuyeka nje ugqokile okay hambe uyogcoka amateki mangabe ngithi yenza into uyenza ngithi Yeah. khona sizozwana khona uzothola isigwebo sakho
sokuthi uyahlupha ngithi Yep. angithi angeke uphinde uhluphe masisuka la ya funa ke sisheshe yabona nje njengamanje yabona ngoba vele uyabona ukuthi ondlekile bakuphethe kahle la ekhaya yabona umuhle kanjani ya so zofuna ukuthi ugijime uyobingelela leya camera yabona ufaka ispeed nje sifishane ufika uthinta icamera ubuye uthinte mina la ngizokumela la asiyena touch uthinta icamera ubuye uze kimi was touch my hand let's go push one was 2 asi was Babamphanisha ngibona kuyinto eright ukuthi akhona ukushintsha ngoba ngeke ngibaphilele mina anytime uNkulunkulu angangithatha bazosala nobani baphila kanje at least ashintshe kusase ile. yes ke shona khona was yabona ke manje sezizoqala okunye okungeza ukuba mnandi ke manje thinta lesasandla ngifuna nje wenze kayi5 yes is either siyenza rough lento or siyenza smooth. woza Natasha thinta isandla yes Which one do you choose? was the sandla sami Natasha was shota kancane shota 2 Woza na. Natasha sesiyaqabana ke Masenza ama-exercise ayikijime ngathi ibilula noma ibimnandi. 2 let's go yes yeah jump 3 yes ke that's all yabona manje siyezwana yes 4 jump yes yeah 5 yes shona khona yes jump 6 let's go push jump yes yabona manje sesiyaqeda 7 yes There wasn't ifoni ngingenayo because umama ngokucabanga kwami ukuthi mama imali yefoni akanayo. Unekoloto eziningi and ikoloto lezi azenzayo ikoloto zokondla mina. But boy yaphi emva kwe-All Star? yeah uzophinda uhluphe umama ubaba uzophinda umhluphe why be uhluphe uzophinda ubheka amaphone usuzokwenzani manje uzosiphatha kahle le ngibiza umama umtshela ukuthi uzoyiphatha kahle okay Ozani la sizokhuluma. Sondela naleso situlo mama. Mangibona khala bengayifeel ukuthi angastop bengifuna ukuqhubeka njime phambili abona ukuthi lento iserious. Natasha, kulomzuzu wamanje ukhuluma nomamakho. Uyaxolisa uyamtshela ukuthi no more, never ever again. Tshontshe la endlini. Yonke into wrong oyenzile ngeke usaphinde uyenze uyamtshela umbhekile emehlweni. Akube njalo. Mama, angiphinde ngitshontshe. Angiphinde ngitelele. Ngizophatha kahle. Ngizokuhlonipha ngizokulalela amakhuluma nami. yes Kunini ngikhuza? Nathi. Angithi umzwile mama. What's your response? Mina ngithi ngiyabonga nathwenya. Wena ngiyenzelene ngiyathemba ukuthi angeke asayipasa phinda ayenze lento ayenzile. Ngibonga kakhulu. Itrust yami kini. Isiphi into eziright uzozenza namhlanje? Ngizohlonipha. 1 Ngiphinde ngitshontshe. 2 Mangicela into, mangifuna into ngizoyicela. Good girl. 3 Yinokunye futhi? Ngizomhlonipha. Ne? wash izitsha Yep. wash impahla Yep. uzomtshela ubaba ukuthi ungwana wathwenya bekakhona Ngizomtshela. Waphinda senzeni? Sikise bootcamp. uyafuna ukuya bootcamp Cha. Sokuvusa ngo3 lapha ntata ku. uyaphela ukuba fresh kanje lapho uzobuya uzacina unjengomgogo inja uyezwa engaphakelwa uhlala uyibona Ngeke sho ukuthi namhlanje uyekile yonke into yenzayo. Ne? Njonke into ngikhuluma nawe everyday ungimamehla. Khathela ukukhuluma nawe. Ezakudala This is the last day. siyaxolela ne? Lokukwenze kwakudala. Sesicala impilo entsha manje ne? Yep. Ungasaphinde no mama uyamxolela ngithi nawe mama. Yebo. Ya hakanani ke. Mara netotha sila. Ukudlula lo. Kudala ngilindile lelanga lelo ukuthi ifike ngwanathwenya izomnceda ngoba kudala ngikhuluma ngaye bazitshela ukuthi ijoke. That's why always mayidlala ngiyambiza abukele ne bootcamp ngimbiza abukele ngithi uyayibona into ozokwenza yona.
And naye mangingayivele banokuthatha lama-crate athi awuthi ngitraining ngibone mama ngithi wena ucabanga ukuthi kuyadlala. Channel 157 ngwana wathwenya Mocha Love one and only akekho umunye ghetto professor bamratang le mo sebanga ba re ke manamune fruit and veg ke boss ore ke king himself but khothe maniki zindala zombili nangumqondisi madoda. Yeah, sesikhaleni Phephisa siswaza kumalume. Yeah Hagu malume ne masakhala umalume uyakuthanda yeso usiphathe kahle yeso. Yep. Yeah, siyabonga Mzansi. Danko. Ukuya phambili ngizosiphatha kahle. Ngixolise umama futhi ngiyaphinde